So manje baba usho vele. Ya ngisho. Uzimisele ngalento isho. Ya. Qedile la into engizoyikhuluma nawe. Mamela ke, uzongamela ke. Lalela ba. Uyabona lento Ngicela usathi ikhwama zakho nje futhi. Nazi ikhwama vele ngiyavaya. Vele Vele ngiyavaya kodwa hey baba, mele umamele mina namhlanje. Ngiyakutshela ke. Mamela baba. Lalela wena uthini? Ngilalele phela. Uthini? Ngithi mina ke yonke lento engikwenzela yona idanki yakho le. Usnacks wena. Ya, kufuze wena. Ya. Ngijwayela. Funa lapha. Vele. Kufuze mina. Ya. Hayi ukuthi mina ngifuze. Phuma ke hamba. Usnacks wile time leli snacks wena. Yabona yini? Ufuna ngikwenzeni wena? Bayakusaba abantu ngenxa yami. Kulungile phela ngithi. Wena okwakho nje ukukholela lo ngithi. Angibokholela ngo-3000 yini ngoba basimba lokho ke. Mamela usala imali. Mamela ke mina yirindini. Yabo? Uyangixosha la kapha ngithi. Uzosala uyi-1 bakubulale la bashishi. Man, kulungile man. Ya uzofa wena. Ngoba awunathi lutho man. Thingutshele. Nala bafazi nyana labakho abayi3. Yeah. Awusi next. Kahle awusifo wena. Awusifokolo. Ya ngiyakutshela yonke lento engiyithunayo ngiyithunela because ngifuna ukuprotecta wena ngenzela izinto ezikhona ngazongicasula wena yini ngiyacasuka mawucasuka baba yebo kahle uwonyanyisa mina yabo ithingutshele into ongayazi isimo mase bakunyisa la endlini labafazi nyana laba bakho awubani amagama abo ungenaphi wena ngiyangena ngoba uyababiza la uthi bafazi cabanga yo imagine ithingutshele ke mawujikela mina kusho ukuthi wena kunento ongifihlela yona Iphona. Yeah. Futhi nale ndaba yakule yamine. Yeah. Ithi nje lesidumbe sesigubhele ekamela lakho. And then seswefa. Yeah. Ngenaphi wena? Ngakuthola. Time. Ngisakhuluma ngendaba yemine. Bangaba bafile lapha emine. Ube bebaningi phela. Sasibabula. Bafabenzeni. Yazi. Yeah, vele ngiyazi ngithi. Kufanele vele into engiphazamisa vele bengisusa kufanele ngenze. Babephazamisa ngani? Yes. Unamanga ngiyakutshela wawufihla ngokwakho ke lo okay ke asinayikhulumi ke leyo ngoba ngiyakubona nje ukuthi awunazi impendulo zalapha awukahle ufunani kumina ngifuna ukuthi ungayinyuku yokuvala akunanyuko ozoyithola la ngoba yini ngiyakutshela ke ngizoyithola isilehe wena ngizoyithola you out wena ya vele ngijwayela lalela uwajwayela mina kahle wena time usnacks njengoba ngizomkhomba wena kahle babaningi abantu ngizomkhomba wena yini siyalingana wena nabo ngiyakukhomba ngiyakutshela wena oho nawo usephuma uhambi lo ngifuse kuphole kanjani le ngafundanga le Jole ngihlalele la kapha. Uhleli? Awuhleli vele. Wawuhleli kakho ulitshontshile nekakho. Hamba kakho nawo. Usnacks wena. Awuna nane pass. Ngokwakho lo. Ngokwakho wena. Wena washo. Lalela ke mnumzane. Yabona ngiyakuhlonipha. Ngiyakushiya ke emzini wakho. Kodwa abaningi abasazofa la kulomuzi. Uzobonakala. Kuyoqala wena. Uzobonakala. Futhi sengihlenya hamba. Usale la kapho emzini onukayo. Ngiyothenga ke mina indlu. Yes. Ngiyothenga indlu angala nginamali. Kodwa ngikutshela. Uzoyithenga ngami lo ndlu. Ya ngiyithenga ngawe. Sala kulomuzi nyana wakho onuka ngiyavaya. Ene nale kali ngiyithatha le. Bazongijwayela amasini. Ngiyayithatha le kali. Sile wena. Ngiyayixova le kali. Sile wena. Yezwa yini? Usekba. Ya fuck off. Sala la emzini nyana lo wakho nalabafazi nyana bakho abanukayo. Hayi no more. Fuck man. Sala. Good. Phongile hamba nawe. Avaya. Ya. Sala. Ngiyanyisa. Masive. Sek. Yes, yes, yes. Yazi ubaba,
Ubaba usho grand ne. Ubaba usho ukuthi character la ezweni ne. Yo! Yathi! Ngizoyibulala le nja yazi. Yazi ngizombulala ngizomfundisa isifundo baba. Kancane ulokhu uyangicephiza ama-point. Ulokhu ufaka ama-point uyibonisa ngathi umuntu ngani ne. Akangazi lo. Ngizoyibulala inja. Imagine bathi umntwana ubulala ubabakhe. Angazi noma ke ngimbambe ngalo. Noma ke ngimbambe ngalo. Simukhuzi hlala phansi. Hlala phansi ndodana. No baba. Baba. Hai baba. Kwenze njani ngempela ngibona usabela phuma gijima ngemoto kwenze njani? Hayi uxoshile lo, usile. Uxosha kanjani kodwa ingane? Kuyazi wenze ngeke ngihlale nenyoka endlini. Baba ungathi ingane lenyoka kanjani? Koqala ungixosha uma wakhe akekho la ekhaya. Kuyazi na wenzeni. Manje la thina sikwazi lo bese ngesikwazi ukuhlala phansi ngomndeni. Wena cela nje ukuthi ungayingeni. Baba into yomndeni mehlalele phansi ukukhuluma uqala kwazi ukuthi ngifuni ukuthi uyingene. Ngishisa ngithi phela. Baba phela le ingane yakho nami ingane yami kumele ngazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ukhohlakele ubuza yena uzakutshela. Uyalazi. Uzongitshela manje ngithi ngixoshile la ekhaya uzongitshela kuphi kanjani? Shale ngimfonela ngazi uzobona nawe. Hey baba mina kodwa ngiyakusola ke la. Ngisola. Hayi ngiyakusola kamampela. Ngeke ngivese uxoshe nje ingane ngaphandle kwesizathu. Sengikwenzile. Isizathu esaziwa wedwa. Ya. Ngalo ungibuza into eziningi. Kumele baba ngibuze hayibo. Uma ngitshela ngicela uyiyeke mina. Phela nami igama lana baba. Nami ingane yami. Kumele ukuthi ngibuze. Hawu. Manje ngazi ukuthi kami kwenzakalani. Manje ngivele ngibone nje kusuka impilo engazi kweziqale kuya. Angiyatshela ukuthi uyazi imphenzi. Hey kodwa mina baba ngiyakusola ngempela ngalento yenzayo. Hayi ungangisuki. Yini mfana yenzile lengakwazi uyazi wena wayona ufuna ukwazi izinto eziningi. Kumele ngazi baba kukami lana somndeni ngithi. Khona izinto ezifuna abafazi khona izinto ezingafuna abafazi. Le iqondile uyayazi entwenzini. Cha kodwa phela ingane akuyona yakho wedwa. Hayi cela singalokufishana ngale nto ke. Manje nawe unenkinga nawe uzamlanda. Hayi baba. Ngibona nawe uzamlanda. Akwazi kwenzeka lokho ngikamba mina ngindawo. Ngicela uvale. Kodwa nje awukwazi ukuthathela into thina singazi. Uyezwa la ikhanda lapho. Ngithe ungayingeni. Noma walengane akekho kuzoba ngazi ukuthi manje sihlukumeza ingane yakhe. Yasizwe Zulu ngithe ungayingeni. Ngiyakutshela wangicasula. Ngazi kodwa mina kumele ngazi. Zwana nami ke. Zwana nami. Jwayele vele. Ngithole ngihlalela ngithi ngithole ngihlalela wrong vele wrong. Ngikuthi phela. Kodwa baba ngempela bekumele ulinde uma wakhe before umxoshayo. Ngimlinde nani? Naye ukuthi naye ukuba nenkinga naye futhi uzamlandela. Ingakho baba kuthi ungabothatha ingqomo kwatini. Shethaphu. Yazi ngcono ngihambe hlukane nawe. Hayibo baba into ilungiswa ngomlomo. Ngiyakutshela into noma yona ke nisazi kwenzakalani. Hlukana nami. Hayi angisazi ke. Hayibo. Akwenzeka imhlolo inkosi kami ngazi lutho. Hey soyicela futhi inkosi. Hayi angazi.
kanti. Hey, yazi inkosi. Ngiyazama la yazi ukuthi ngifonele la ngifone amaqembu bona ayingeni. Vele manje na 2 days wonke ngizama ngibona ingangeni ngazi indaba. Ngikusikazi. Umaqembu upho? Ngiwazi ukuxhumana naye. Hawu baba phela mina ngithi uyazi ukuthi Angazi ngaphela. Ngiyeza ngifonele manje ngibona ifoni ngifake eshasheni. mathumbi 2 days yonke angikho la ekhaya ugcina phela nje emsebenzini. Mina ngithi phela nonke naye. Bese ngekho so. Hayi. Ngibona ngathi nalo msebenzi naye nje ngaphiya mhlanyisi ngibona ngathi uzowuyeka nje. Hayi asazi lapho nathi wasizosebenza. Hayi ngazi. Asazi ngempela manje ngizakala. Mina ngazi. Hayi baphela. Since emsebenzini khona kwafona wazi ukuthi wenzakalani ngasenza phela nje emsebenzini. Angigcinile. Ngazi bengakafoni nasi. Noma ngabe ngizama ukufonela khona. Akuzama khona. Ngizohlala khona bazothi. Yebo. Yebo njani? Sicela ungicheckele lokhu xhumanisa nalokhu ngidineo ngaqeda. Ya ngumyeni wakhe. Okay, ngicela ungicheckele. Yebo ngilonkhona ya. Hayibo. Kuna 2 days. Hayibo mina ngazi ukuthi lokhu yathukela phela. Hayi imhloloka. Hayi alright ngiyabonga mfowethu. Okay, alright. Bye. Hayi uyabona. Bathini ba? La bathale khona 2 days ngeke. Hayibo baba, kanjani manje? Ngiyakutshela mina. Sathana namba la ekhaya kimi uthe mina uye emsebenzini. Hayi ngakho mina ngisazi. Yena makamba bekangena ne-chief. Hayi, ngathi khona yazi ngakutholi kahle. Hey, kodwa mina. Hey. Mina ngibona yini indlela baba? Yini ubona? Ngabona usuka kanjani ngaka futhi uyayibona nje ngani makhuvana. Siyangijwayela. Ubona ngendlela yakho kangaka uthola utanga bakhe. Yebo khona umuntu avela nyamalala nje ubotanga bakhe Saphethwe ikhanda nawe futhi ngapha manje okahle nawe. Phela wena ngeke ubone umuntu nomthando uvala. Asiko lo, yazi nkosikazi ngathi khona ukushaya amazi ngempela yazi ngiyakutshela manje. Akunanto eshaya amazi. Ziningi izinto esezenzakalile lo muntu uthathwa abontanga bakhe. Bona buka kwenza iscreamer vele. Hayi ayikho lo. Kahle ngabona mina uzeke exhozo lokuthi la ekhaya. Ayikho lo. Nasolo. Baba wena yabona uyibona lento. Lo muntu abaphendule emashidi lo. Yabona kuyafana ukuthi shame impilo izana. Ngazongicasula. Wahluleka ukunaka mina. Awusazi ufuna ukuthini manje. Ngaxaka manje. Awusazi manje ufuna ukuthini mina. Ukusala bamphezulu. Hlukana nami ke. Usemahhotela lo muntu. Hlukana nami. Ukusala bamphezulu. Salibona la. Ujwayela manje. Kodwa ukusala bamphendula uthola ontanga bakhe ukusala hayi. Ungazoyisuka kani ingane engaka ucathi izohlala ikhehle efana nawe. Athembelihle. Awungitshele kahle yini le oyitshele ubaba. Ngosabele ubaba sekaqeda usabele nje. Wenzakalani kahle lo misi. Hayi kukhulu esikutholile from kasabele. Ukuze nazo usizo. Usolakale ngathi usabele kunisana ekudleni. Hayi bona isiqiniseko salokho. Njengoba ngisho ukuthi ngenza i-IT specialist. Ngiyengakusheka yonke ama-course kade asefuneka sana.
sathola ukuthi uSabelo unesandla. Hey. Ndodakazi, yazi uma usho njalo ngasho mina. Ngendlela lo mfana lo noma wakhe bebanje ngakhona. Masingena abathule nje. Ama-action nje wabo bawakhombisa ukuthi lo mfana lo ukhona into ayaziyo. Bekusolisa. Kodwa manje-ke inkinga-ke, yazi ukuthi wena uzongena enkingeni. Yazi ukuthi wena ungakufela ukufele le nto yenzile. Bekungamelanga ukuthi babakho afake wena kulezi zinto lezi. Noma ngabe niyakwenza bekungamelanga ukuthi nikwenzele la ekhaya. Ngoba manje ungathi ukuthi aba-aware ukuthi wena nobabakho ikhona into enihlanganisayo. Yazi ukuthi ungafa ukufele lokho. Ngoba egcina kuzoba ngazuthi wena uchitha umndeni. Hayi khona uqinisile yazi nabe ngingacabanganga kanjalo. So ukuthi uziqapheleke ndodakazi. Ngoba manje uyabona ukuthi wena uzongena enkingeni manje. Usengafa nokufa phela manje. Kodwa ngifela iqiniso nje ma. Ngifela iqiniso kodwa lapho. Kodwa ucanga ukuthi kuzoba mnandi ukuthi ufe wena thina siqala ukuhlangana nawe. Qale benkinga lapho. Mawucabanga angakwazi ukubulala babakhe wena uzoba yini? Wena uzokuyeka? Hawu ngeke ngiyeke. Futhi ukuthi wena uzele nokuzombanisa amafa ngophela injalo. Ngoba mina kuye nje kufana nestranger. Ngoba ungaze manje nje ngeke azange ngiyeke. Abona umuntu aphile naye isikhathi eside kanje. Kodwa ma wena uzibona uphephile kodwa la ekhaya. Hayi phepha yona ndodakazi ngisho ukuthi angiphephile kodwa-ke mina ngindawo. Futhi mina ngi-ready for any action. Mina ubaba kwami bengazi vele imikhuba yakhe. Mhlambe mabangibulala bangangibulala ngenye indlela hayi ngesibhamu. Ngoba phela ngendlela engibona ngayo la hayi. Umbango wamafa lo. Yona injalo kodwa mina hayi mina ngi-ready ngayo yonke into. Nami ngathi uma ngibona imikhuba yabo mina ngasukuma-ke mina ngaya kaMhlabe yalingana-ke mina. Ngaqinisa ngayo yonke into nje ukuthi nje ayikho into ezongithinta. Ngicabanga umfana akakacabangi nje ukuthi ezazoqeda nje ngabo. Ngoba phela Kodwa phela ngabe bekabona ngabe sakazamile. Hawu ngabe kadazana. Ushuthi ngabazama. Hawu mina ngimele yonke action ngiyimele. Ngizwela wena nje. Kodwa ngathi ungozi umfana ofuna ukubulala umzali wakhe. Isandla sababakhe. Yazi ukuthi ufundisa ingane iphendule ifundise wena kube uthisha. Hayi baba kumele aqinise isandla lomfana ayingeke. Hayi yazi manje into ezokwenzeka. Ubabakho-ke mina ngikutshela usengiqoshile uSabelo. Hayibo. Uyamasabela akhona ukuthi ukulenani. Uzobuya nani makabuya la. Ucathi uzobuya hleka. Usemqosheleni makasho. Lento phela ngitshela ukuthi nami ngizwe ngawo. Wena umtshelani babakho ukuthi utholeni? Ngimtshelile. Kodwa yikho nami into bengizoyenza lapho. Ngimbuzile mina awali ukungitshela. Bathi indaba asifuna abafazi. Leyo nto ngitshele yona-ke iyona ezokuthi azacisha uSabelo. Azaqosha uSabelo. Azina-ke la ekhaya. Kumele noma yini yentombazane. Umuntu ngathi akaphephile la. Njengoba ngisho awuphephile. Yeah, Siso. Njani? Good. So awungitshele-ke sisi, ne? Leke oyikhuluma nobaba seniyenza njengoba sekangixosha nje. Iyini kahle kahle? Uxoshiwe? Ngixoshiwe. Ubuza mina ukuthi ngixoshiwe. Uyazi wena? Angazi lutho mina. Hayibo kahle. Lalela la. Hallo. Yabo ngikhuluma nawe kahle. Uyakhumbula ukuthi ngubani mina? Usabelo. Usabelo. Khuluma phela ngikuzwe kahle. Usabelo. Right. Manje njengoba ngusabelo, kunegama-ke mina abangibiza ngalo la eGasi. Ne? Sikaqaqaqi phansi umafafuki, ingwele emnyama elikhanya ngamazinyo. Ntombi ezimkhumula ibhluko ezinika imtashi ngakhala amajite endawo. Ne? Ngiyakuzwa. So manje wena uyafika la 2 days 3 days so moshile izinto baba sekayangixosha mina angithi yes musungibheka senga lalela ngibheke mengikhuluma nawe hello bheka la hallo bheka la ngibhekile ngazifikele ebharu babakho lalela hayi khuleka
le ngiyibeke iyangilimaza la. Angayisebenzisi. Noma ufuna ngisebenzise. Khuluma ke before le mpatha zakini ifike. Angisho lutho. Awusho lutho nini? Lalela wo. Babakho uthi kimi ke. Angithi uthi ubabakho wena. Uthi kimi efonini yami ngazi kwenzekani ngiyamlandela emuva uyadutshulwa kwenzakalani. Lalela la Ntombazana ndini. Uthobani kambi igama lakho? Thembelihle ndini. Lalela wena kahle ususisi wami wena. Mawusisi wami uyamprotecta. Awazi bengizokwenzelani. Bese ngiplanile mina ukuthi ngizokwenzelani. Manje ngoba uyibhale. Kahle wena. Ngicabanga ukuthi mina imali. Yakhumbula ngale ya day ngifika la. Kunale ya bar umngane wakho. Ubani umngane wakho la? Nihleli la etafuleni. Themba. Nihleli la nobaba. Mangifika niyaphuma niyahamba. Angithi? Bese ixoxela. Xoxa ngani? Yemali khuluma manje. Ngikukhuluma man. Ukhalela khuluma. Lalela ke ngiyakubalela. Mangabe ke ngeke ukhulume ngizocounter mina uzokhuluma. 1 ngithi 2 iwena 3 ngithi 4 yes afuna ukukhuluma la. Hayi sabela. Yini manje ma? Hey man 4 wena ujwayele nomkhuba wakho. Ay family story. Family story man yakhumbula ukuthi ngikutshelile ukuthi uqaphele. Mina ngisazi ukuthi ngifonele baba. Ngizeni ngani ukubulala. Angisathola inamba zakhe nangavele nathi ngangani uzosibulala sonke inkosi. Yebo macingwane akuphuthume baba ingane yafa la ekhaya phuthuma baba. Baba ungasachithi isikhathi Nkosi yami phuthuma Nkosi yami baba phuthuma. Uthukuphi? Ushiya konke okwenzayo baba kushiye nje kanjalo ubuye uze ekhaya. Kuze kuphuma isidumbu phela la ekhaya ngempela. Ngingathakwenza lutho. Indaba kwenzenjani? Ngisekhula sengiphuthumise kangaka. Kusiphatha. Yini ndodana kwenzenjani? Belihle sacishe umbulala. Yini kwani? Yabona le nsha le. Kuphe. Ngithola ubeke uthembelihle nesibhamu. Lalela nike kodwa yazi asaphephile ngicela ubeke umoya phansi yeso. Ya ngizozama ukuthi ngithola ama bodyguard yabo. Azogada la ekhaya. Kodwa manje into engifuna ukucela futhi ngiyakho ngale into engifuna ukucela ningenzele yona iyodwa yabo. Bengicela ukuthi ke ngifuna ke uzame ukuthethelele ukuthi indaba ifuna lo nkosikazi wami. Lalela ngithazi bekumoya phansi yeso. Uzokhuluma nabo sekukhona lo mngane wakhe lo ngibona ngithi abazonza umsebenzi. Ya kodwa bekumoya phansi yeso. Ya ngizoyilungisa ngizama ama bodyguard la ekhaya. Uphume waya leyo nshale. Asimazi nama ngimlandelanga phela bekumele nginake ingane ngikwazi ukubheka yena ingane efana. Thula kutakazi. Yazi nkosikazi angazi mina sisenza kanjani yazi. Baba ngithweni indoda lengane njena nje imkhuba yakho. Akuboneke na ukuthi njani imkhuba yakho yonke. Lungile nkosikazi, akusekwenzakele. Ngathi ngiyasho ukuthi ngizozama ukuthola ama bodyguard.
into yaningi le mangabe uphuma la buya futhi senze njani yethi hayi khuleka ungawani into ezoyasetha nje wena today nje uzama ukusetha yonke into usathi today ngabe uyawafonela manje ithi uphuma la ekhaya kuwashiya khona ngizowafonela kodwa manje angithi lokhu nje even noma cha ngitholanga nayo lokhu usangakhona phela ungithesele inamba ngithi uyathesa kanjani umntwana ethuke kanje usamfaka cha phela mayisela phela bayisebekile umoya phansi angithi angimjahanga phela hayi ababa kufune hayi manje noma ngingasulo ungibuyisa lawo akufuna investigate koyekela ingane iyozifa ifele emanyaleni hayi kusazi njengoba ngikuphuza ufuna ngithesele ifoni yabo hayi baba nawa lokhu uqaka nje ngalona ndindwa wakho ungabizi yabona ke yiyo lamasipho engawafuni awukahle lo muntu omdala baba uyazi yena ukuthi la khona ngamthatha ngithi wami ngalombuzi kithi ke akuphume kithi ke that is name yazo nginenkano ngiyajelela wena ngisho wena njela nje wena sesifaka amabhuku sobabili ngayisho lento le ngiyabona Nkosikazi. Hayi. Baza ngathola amandla asefonini ngithoza. Hayi bongathi serious nje ngempela kanti angazi sekuphela iviki lonke angatholakali. Hayi khanda lamhlanga ngisazi kumele ngenze njani yazi manje. Inkinga yila ekhaya sipheli mawuthi uvala lo uvuleke lo. Ubhekele sekuvelele hayi cha ngisazi yazi. Phela namaqhinga. Kodwa mele Uke wabika kodwa emaphoyiseni? Ayazi. Uke wenza follow up kodwa? Iyona follow up engakayenzi. Wena ndodakazi akukho mhlawumbe plan ongalenza mhlawumbe. Yazi kungcono nje kube ifoni yakhe ivuliwe. Manje inkinga ivaliwe. Ngoba mangavale kuba khona kanje ukwenza into Akubanzima. eish Kunzima. izinto eziningi Bekucela ukubuyela emaphoyiseni yakho into esizoyenza ngempela. Nami sengiqala ukuba walidike imali phela iviki lonke umuntu ayatholakala ifoni ayatholakala ndawo. qinisile kumele ngenze kanjalo kodwa laba kumele ngihlale phansi kumele ngingami ngibe ngizama la ukuthi ngifune ngibone la mahlanganisa khona wamthethola ngoba la ngeke ngihlale nje ngenze lutho Uke wasesha kodwa kuma-tracker wakhe agcinephi kanjani? Yena Sanibona. Sanibonani ekhaya. Siyaphila. Detective Ngwenya lona. Kodwa usacela indodana ngoba detective uhlale phansi. Siphathele indaba lana. Ngazi nizobona kanjani. Sitholile imoto kaNkosikazi. Wenzela amaphoyisa iphenyo. Sitholile imoto kaNkosikazi. Kodwa sithole ayinama fingerprints ena sithole esigangeni lapha. Iyodwa nje. Iyodwa asimthola uNkosikazi. Hayibo. Neze. Siyasola ukuthi ngathi ukhona othethelwa beka lapho. Khona into ebesebenzisa for yona imoto leyo. Oh. Ngoba uNkosikazi akusunkosikazi oyidrive oyishayela oyibeka lapho. Okay, alright. kunamkhondo omtholayo mhlawumbe. Kodwa amaphoyisa azoqhubeka enze sona. Azoqhubeka enze uphenyo amaphoyisa. Yeah, ngiyacela. Azoqhubeka enze uphenyo amaphoyisa. Indaba ebucayi kakhulu lena. Ngiyacela kakhulu. Ngithole ngenamuntu imoto straight. Ayinamuntu ama-fingerprints akona lutho. Okay, siyabonga ukuthi Yeah, so qhubeka senze uphenyo soqala senze uphenyo. Siyabonga kakhulu msebenzi. Hey. Kostas. Ayezwa manje ezinye nabafuthi. Okungenzeka ukuthi usaphila lapho. Basingala futhi sitshele ukuthi usaphila. Singazi kahle
Hayi mina baba sengasola manje. Wena xabane nendodana yakho uyayazi imkhuba yembi mina lobabili. Ongenzeka ukuthi indodana yakho inolwazi ngaloko kwenzeka kanje mina ngiyasola. Phela inkosikazi phela ngeke ngize naye ngamthenga bona ngoba uyazi ke mina isolo zami azikazi zageja ngiyatshela. Indodana yakho khona ukwazi mina ngiyasola. yini awusho Ufuna ukuzusa wena ubuhlungu ngendlela omxoshe ngayo wena la ekhaya. ngaleyo ndlela leyo ucabanga kanjalo Ngibona kanjalo mina. Ndithakazi ngazi ukuthi ungenzela nje ifavor eyi-one yabo. Ngicela wenze uzame ukuhlanganisa nomngane wakho lo munye wami ukuthi uzame ukudresela umakhala ekhukhwini wakhe noma mhlawumbe ayikho mhlawumbe into engayithola yini. Uzokwenza njalo. Ya ngicela uzame nje ukuthola umngane wakho mhlawumbe. Ya hayi ukuthi nanke ngisho uphuma kancane. Hava ukuthi uzilethela ama-bodyguard. Uyabona ukuthi into eyenzeka la ekhaya. Amahliphi-hliphi. Hayi khuleka nkosikazi. Khuleka nkosikazi. Hawu baba kunini Mina sikhululeke. dala ngifonile mina nkosikazi dala ngifonile. Ayeza ungawazi. Khuleka umoya phansi. Thatha izinto phansi. Hayi okay nkosikazi athi ngizabuye ngibuye yazo. Sesalinda phela ngoba into esoyenza. Ya nkosikazi khuleka ungawazi. Sakuthatha i-drink lapha efrijini ukuze nelanga liyashisa umuntu kudla. Okay ma. Abe ne-stress soke sithi ukwehla kancane. Ngiyalala ekhaya phela. Khona suspicious ngefoni yazo. Ngathi ngitholi la location yefoni. Yila le phone. Sibekele imoto ngeneshe. Khona shama address le. Khona shama ufuna ubaba wakho la. Khona shama address le. Khona shama. Address ise building endala nje indala phela. Asebenza la. Sure. Bakuzama kodwa khona shama. Khona shama. Bakuzama. Hayi address right. Futhi ngempela lento engicabangayo yiyo. Hayi wow. Khona iyahlangana. Baba bayibambile ifoni. Ufuna la athi yaphithela. Imali. Baba khona lo bathola. So yazama asenze njani? Wena uzosala ubulele kahle. Usala ugada nje zonke amamuvi. Kunangabe imuvi phone. Wonke amamuvi wonke into. Ungakhohlwa umuntu. Alofana yini? Ungakhohlwa. Ngabe uyacela ngale mina ngisosena ngade mina. Uzokhona ukuyimanager Hayi kuleka. khona ufana. Wenza sure ukuthi check yonke into. Amani. Hola. Wavalile laptop nami lo. Ya wena sister. Kunjani wena? Uyaphila? Ngiyaphila. Okay, ngiyakubona. Wangazazi nje isitori sakho sithini wena? Ubheke, yazi wena uthanda ukumbheka ne. Lalela-ke mina nawe siso abazali bakho hlangene nabo la. Yabona, yela ngithe ngibheke ngithi la.
Ngiyabazi bayithanda kabi inyama basaye kubo Spain stuff yabo. So why mangifika uva kuma laptop and stuff. Tingo isikhathi. Okay. Why? Ngibukela ama movie. Akuwafaka ngo. Hawu. Faka. Ilokhile. Faka. Ilokhile. Blockeni awazi ukuvula lento yakho. Yini kona lo? Ubiza lento nge laptop. Yeah? Ilokhile. Why? Ivule. Okay. Asenze lento ibiyisi. Yabo. Yakhumbula la sikwenzakala ngisho. So this time uzongitshela nje right. So la ngisesenesikhathi. Ora ngihlale phansi. Ngicela ukuhlala phansi. May I please have a seat ngesikisi. Sabelo kodwa ufuna ngimi. Ngifuna kuphela ukuthi umtshele ukuthi kahle yini le eniyenzani nalo babanyana wakho. Asenze ukuthi Aninzi lutho. Usho. Lalela la wena. Ngicela ungenze into le engiyifunayo. Otherwise good. Yeah. Ora nisibeke la. La. Khuluma. Fuck khuluma man. Khuluma. Sitholela ukuthi unesandla ekujujulweni kababa. Utholeni? Ukuthi unesandla ekujujulweni kababa. And then? Relax. Chill, I just arrived here. Sanda kufika girl. Khuluma. Hayi sitholela ukuthi uyahlangana nalo muntu lo kade lokalandela ubaba. Uyamazi ngihlukane nawe. Wena ngihlukane nawe inqoshiwe ekhaya. Lalela ngiyela. Hello. Skoko ye. Mamela wena intona yami khumula. So lalela ake sisi. Yazi mina ngiyaye ngithanda ukuthi umuntu ngimshayela. So bona thingiye ngalokho yabo. Asidubulani mina nawe. Yangibona? Angikudubuli. So yes, so uzwile ukuthi busy ngihlesana namafoni yabo nje yonke leyo busy unnecessary. Yabo? Kahle yini? Ntuluma. Mina ngibhizi uyangazi ngibhizi. Ngibhudo wakho so kahle. Come on. Khuluma na ngitshele kwenzakalani? Ngibhizi ngani? Sabelo phuma mncane. Mama mncane wakho. Kusawena. Icheri mama mncane, mawuthi mama mncane nabo mama mncane bawuthu. Omncane ugcina. Oh no. Ungitshela ngale sasiyoyoyo esintanga yakho i-girlfriend time. La bashade ngingazi mina. Wayengimdelela. Ngiyadelela mina. Angithi ngisimso. Bona bheke ngithi ngibheke. Sabelo yingawe kodwa. Everything. So bona. Sizoyenza simule yabo. Soyenza good. Sizoba good mina. Ngakhala ngithi madedeni. Lalela ngisuma makho. Hey ngisunyoko wena. Bazongitetemela. Ngikhali. Wenzani? Ela. Akabe good. Khulume nami. Mfethu. Yo! Khuluma nami. Sabelo ngiyakhuluma nawe. Uthini? Ufuna ukwazini? Hey, vula la masimba ngibona ukuthi yini le ubhizi ngayo. Vula lento yakho. Yes. Yona ngimbulala ke. Ngicela ukukhuluma nami. Hello. Ngicela ukukhuluma nami Thembelihle. Ngibona ukuthi umuhle kanjani. Angifuni ukuba nesidumbu esihle so. Bonke abantu engibabulele bambi. Imagine yourself. Askizo. Bosakhuluma. Ngibuzela ngathi ufuna ukwazini Sabelo. Okay, lalela ke. Yabona ke lo mama mncane wakho umfunayo. Ungawazi naye. Usafe
baphezulu lapha ngazi noJehova abangani bakhe. Sebeqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi ke kumele ungitshele ngivula lento yakho. Ori Yenza man! Yenza into right! Akuyenza into right, bro. Jesus Christ. Nakho ke yena. Angazi kubhalweni la mina. Funda, ngitshele kwenzakalanda. Wetetema. Angina purity yokudlala wena mina. Wena. Vula lento yakho ungitshele kwenzakalani la. Khuluma. Ngishaya. Ufuna impama? Ufunani? Baba, kwathuleka kangaka la ekhaya sakumuntu. Ngibona nge-TV vuliwe kanti bashonile. Thembelihle. Awubheka ikamereni akekho. Umnyango uvuliwe. Thembele ikamereni. Thembelihle. Masakekho. Akunamuntu la. Yini akwenzenjani? Hayi akekho ngapha ekamereni. Hayi baba. I'm just waiting. Baba. Yasithembekisa ke. Akunamuntu ngale kamera. Baba akekho ngale kamereni mangala ngophila ne-TV nayishiya ikhala. Angayakodwa ngoba akazona. Abekho phela umuntu ajwayele. Hayi baba mfonele neminyanga ikhiyiwe. Uzama ukumfonela. Ngimfonele. Ifoni ringa kuphela. Ngiyabona ukuthi Baba ifoni ringa kuphela azingane khona kuvelela ngempela. ungabi lo le ndodana. Baba senze njani? Yile ndodana. Mina ngisola yena. Uyelo phezulu konke umqondo. Manje baba wenze njani ke? Ngiyazi ukuthi usola yena yini oyenzayo kumnyakazo wenzayo? Kumele ngisuke phela ngiyofuna indodakazi yami. Fonela amaphoyisa baba. Fonela amaphoyisa. Ngiyavela kunyamalala wonke umuntu. Mama kunyamalala ngani futhi? Yabona yini le njalo ngifana lo. Fonela amaphoyisa. Ya uthi ngafonela. Baba bamba incingo. Manje ngathi abayibamba police station. Noma babhizi. Hawu baba wena ama connection amaningi yakofonele noma amaphoyisa lawazi. Thula nkosikazi usungijaha phela nawe. Umuntu uyozafa inkosi. Yaza ngazi fanele ngizinjani. Khona message engena ifunda phela. Ukuthi ngiyamzwa phela ngiyayibona le message. Ichinga message. Bayasho la nkosikazi yazi. Hayi baba hayi. Wakhuluma ngomama mncane nje lana. Bathi mamfuna aphila afake imali. Bathi malini lapho? 2 million. Ngizoyithatha lo mali.
Anginamali phela mina. Baba kodwa nayi message senze njani ke manje khipha lo mali lekuthi ukusinde ukuphefumula. Anginayo imali mina. Ngithathe imali anginamali. Baba ingane yomuntu le. Hayi nkosikazi awume kancane nawe manje. Anginamali mina. Umphefumulo baba usetshenzwe Ngithathe imali anginayo lo mali. Awuthi vele ngifonela amaphoyisa omncane. Baba kanjani manje sofona amaphoyisa futhi anganaki bachazile lana. Ngichaza ukuthi awafonela amaphoyisa umfazi uyafa. Hayi ngisho bayadlalela la bantu. Baba nikeza abantu into abayifunayo ingane yomuntu le. Hayi anginamali nkosikazi awume kancane. Baba kanti le mali oyisebenzayo kanti uyenzani ngempela? Ngoba mina ngibona awukahle nkosikazi nawe manje. Yazi bani ikhanda lami cela ukufonela amaphoyisa. Baba ngiyakukhuza ingane yomuntu le sokumphefumulo. Hayi wena manje yazi wena manje. Ngingaphuza lapha. Abantu sakhethela bona. Hayi. Ayibanje nalapho station. Yazi nkosikazi wathi ngihambe mina ngiyele ngibona detective. Ngiyokhuluma naye. Usayokhuluma naye. Hayi manje nkosikazi awume kancane manje. Wathi njengoba usayelena khona abantu abagadile bakulandela mawungena lapha. Hayi ungawazi wona ngalokho. Wayihlezi ukucabanga into efana lezi. Hayi ngoba slow kabi wona ngiyakwazi ufuna ukucatshangelwa vele. Ngahle ngiyabona nkosikazi. Tshela bonke mangibona. Hayi wena vele ufuna ukucatshangela njalo ene wawuboniseki nje into enenkanje ongayazi ukuthi uzoyenza. Hayi alright nkosikazi. Ungazwakha kanjani nomuntu ungafuna ukubonisa? Hawu. Bakuhambe kanjani ke kodwa team detective wakho? Bangile ke ngiyamthola baba. Ithoza ngilandela. Thoyeza uzangilandela. Ukulandela uyapi kanti manje futhi? Ukhulumile naye. Kumele naye. Izinto ziningi manje nkosikazi ngiyasazi. Kodwa inkosi ngengane yomuntu. Dele wazi bayenzani la ikhona. Ngisazi uvala ngapha kuvuleke ngapha. Kodwa baba nawe basho kahle mase bathi ungafonela amaphoyisa. Yazi ukuthi into ezinje aziphili kahle. Ngabe uyabanika le mali abayifunayo kodwa. Inkinga yakho yini ngempela baba? Ngoba imali ikhona. Ingaka 2 million. Wena le mali engaka kanti uyenzani baba? Khipha imali. Yazi ukuthi emva kwalokho kophuma isidumbu. Mawungakhiphi mawungenza into abayifunayo. Uweseke sofake namaphoyisa. Hayi nkosikazi. Kahle wena usithandi. Futhi ayikhola nje bangayenza lo nto leyo. Usithandi. Bangayenza lo nto leyo. Wena ngilokhu usondela. Hawu ngithanda la nkosikazi ayikho lo nto leyo. Ngena. Oh, bantu bomthetho hayi ngangena ngahlala phansi ngiyahlala ngapha. Oh, ya ngizama. Hey. Bantu bomthetho. Kamali mali batswale lo tshotse taba tse bohloko. Zipho. Hey, siphenyile siyamaphoyisa siphenyile samcinga samthola ehodangeni esimthole ngayo. Hayi. Simthola nje akasekho. Hayi ngangitshela. Ngithelile baba. Emfuleni basiphonsele emfuleni isidumbu sakhe. Baba ngithelile baba. Kodwa ngiyithembisa ukuthi soqhubeka siphenye. Sizoqhubeka siphenye mama. Ngicela uthemba amaphoyisa. Amagama amaphoyisa. Anwenzi kahle la umsebenzi wethu. Sivula idocket. Sivula idocket lekhiphe. Buka manje. Lele meda. Siyofika amadocket amakile avuliwe. So wathola responsible for lento le. Somthola. Nomkhwanazi embala. Commissioner Mkhwanazi. Uphezwayo. Mina ngisazi ke. Utheni bene bethembe emaphoyiseni. Njengoba ngishilo ukuthi amadocket mabili avuliwe. Ele kidnapping nele meda. Sizobathola benze lesigameko la. Sizobathola ba responsible. No commissioner Mkhwanazi ukhona kule case le. I top priority ku state. Hawu. Ngimthembile. Bona manje sekunjani manje? Baba kodwa ngishilo ngathi amaphoyisa amaphoyisa bashika ukufaka imali leyo kwaphela. Ngikutshele kahle manje ngathi ukuthi imali bengena. Hayi manje nkosikazi. Bazophenya kuze kuphenye bayophenya kuze. Ningabi nodwa, ningabi kodwa sobathola. Sobathola ngiyafuna ngiyagomela.
Ngithola umuntu Hayi noma kuyafana. kanjani Hayi ngizabona ngenze njani nami. ngicela sihambeni sestation siyovula idocket enye Sicela nithathe nepasa yakhe. Hawu so identify ibhodi Ayisomlandela ukukhuluma nonkosikazi.